ngidayisa amaklabishi ngaphupha ngisesibogweni ngichaza inhlanya ngeparishi ngaphosa ngoba usathane ngangijabulisi engirobhile kade sidlala naye amathayisi ngeqa nga-escape ngeke satamatisi ngathi uma ngifike ezulwini uJesu wangipha ibhanisi ayibonge inkosi haleluya amen lihle izulu man haleluya amen ngathi uma ngishaya around ngafica uDavid eTavern naye wangiphakamela ngo2 calls wekhasel sesiyothandaza zafika esontweni kunenkwari intambo iphethe ufaro kuye noMr Phathi uphethe ingane invite uBrenda noAliya ngabe sengimixila ngaphekeja uMaria ngashaya uJoseph emva kwendlebe ngesu phayithina stream ki step fathers kaJesu ephupho yami iya sanganisa futhi leli phupho senzomdina next time leli phupha sengizolziba ngoba lona always nikenza isilima ngiya zonda iphupho unfair because mina ngithanda ukuphila isimeme president ese-South Africa omusha kade ngikhankase ngokuthi ngizofaka inyama yekade emusha baxhasa ingculazi ngojazi lomkhonyana olusha oluhlobo lwekhondom olakhiwe ngesikhumba segusha bavala inkantolo amaphoyisa ngawaxosha babhidla amajele ngadedela zonke iy'boshwa ngalengalazi umthunzi wey'nkukhu ngathi umuntu omnyama ngadla irayisi umlungu aphuma uphuthu lephupho limnandi ngihleli nozuma sivi 18 isithula umshini wami ngafika ephalamende ngashaya iphinjama phansi amadoda agqoka amanayisi abesimame badla amatranki bengivotele ngisho iy'lwane zasenze namahhashi izinja namaselesele iy'mpukane namakati bengizikhokha amavoti bengiwathola ngisho nakwabaphansi wonke umuntu obengivotela bengimnika indambi ngiyiphi BP iphuzi ngelibhemi ngiphansi ephupho yami iya sanganisa futhi leli phupho senzomdina next time leli phupha sengizolziba ngoba lona always nikenza isilima ngiya zonda iphupho unfair because mina ngithanda ukuphila isimeme ngongozela umuntu ebusuku ngobumnyama bengivula uBeyonce uzocela indawo yokulala ngaphupha ngiphuma eklabhini ngi-excited njengenkawu ngudidi lapho ngiphekeje ukhanyisile mbawu ngaphupha ngithola uCallback ovela kuRihanna mengufunda lo Callback uthi please call Ngilana reply ngimdonsele abambuci ngakhale athi akhale